madoda. Ayapronounce ikuzendala madoda. Phela umama wasikhokha school fees. Akuyabanga kakhulu mama ayakunakhe. Boys isikhathi. Ke namhlanje sanibona njani angethembe niyaphila ukoyibosi futhi lo nje banibona namhlanje ngiphethe inkulu angihambi ke ngedwa ngiphethe baba usomnandi legend madoda sabona baba khamba kanjani siyaphila kunjani somnandi uyasabeka njengekhekhe lenyosi but ama-visit obuwethu abakhwekazi ngeshumi lopondo sikhalazo sentombi eqhoma kabi mshini ukhala ngemali jukebox wentombazane ecofa mntwana ilahleni impatho sowethu angihambi ngiyavaya ngilali ngiyagidla ngithi ngiyagawula ngishali ngadata chilexa baby uDisemba lona bonke abantu bahle siyabonga so umuntu ongazi mhlawumbe obukela nje ungathi sokwenzani baba ngoba ngiyabona lana khona ama-artist kuyaphithizela noma nje izulu lilibi sokwenzani baba omdala sisenquthe enhla kwedolo kwantombi iqoma ngegugu sisemcimbini kazakwethu umashobana umntunga imfezi emnyama sithi yakhwifa imfezi asikwazi ukuthi noma ngabe liyaduma noma ngabe liyana singafika emcimbini wemfezi ngoba siyakwakha ukubambana kule ndima siyafisa ukuthula kule ndima siyafisa ukusekana kule ndima siyabakha ubuhle kule ndima ushibhoshi siyawususa manje isikhathi sawo sesaphela sekukuthi sibe imbumbe sihlangane sisaphotane umuza kwethu omunye enza umcimbi sibe khona buka nje ngoba nge-20 kade bekhona umveza emnyama olundi wonke ama-artist cishe ngobuningi bawo noma u-80% wakhona ubukhona olundi kwamnandi kahle kakhulu njengoba namhlanje sisenquthu nangonyaka ozayo sithi lo mcimbi ukhule uqhubeke abantu bangalisabi izulu imvula iyimvelo ayibulali muntu baphume beze emcimbini ilokho esikufisayo alright baba manje senginombuzo lana njengoba umuntu baba nje osomdala ngiyathemba futhi usenomuzi uyayiwenze njani mhlawumbe ukushiya umndeni wakho kulesikhathi ngoba phela vele sazi ukuthi uDisemba uyisikhathi sokuthi ubonde nomndeni wakho ukuthi uphume nje uze la uzosupporta njengoba usho umculo uyayenze njani mhlawumbe noku-advise abanye ababukela kuwe zokutshela into ongayilindele mawubona izindlu zakwalanga zakhiwe umculo mawubona umakoti wakwalanga ulotsholwe umculo mawubona yonke into imoto esegcekeni kwalanga umculo ngisho ungafica ithini elirusile elidala ngabe le-goldish noma likafishi lonke lapho ezandleni zomculo ngisho iy'ngane zami ziseyikoleni ema-high school ema-university umculo yonke into kwalanga iwumculo ngisho unkosikazi ogane khona wondliwa ngomculo ngisho ingane ifundiswa ngomculo manje akekho umuntu onenkinga nomculo noma ngahamba ngize kubuya ekuseni akushona lutho lokho mangabe waganwa kahle ungaganwanga idefender ezombaka kepha ukhona umakoti ozokwakha umuzi ozozotha uyakwazi ukubona ukuthi la ikhaya siphila ngomculo uhanjwa iy'nsuku ey'ngaka kuyiwe koholi kuhanjwa umhlaba wonke kundizwe ngamabhanoyi kuya ngokuthi ibooking ikuphi kuyosetshenzwa ilokho nje kuphela alright baba ayakunankinga sengivala la ngicela ukuthi imuphi umlayezo ofisa ukushiya kubalandeli bakho njengoba kuzoba ukhisimusi njengakusasa mhlawumbe nomlayezo onawo njengoba busomnandi akukho kuyosakha akukho kuyosenza abantu akukho kuyosenza sibambane siyimndeni ngaphandle kokuthobelana ngaphandle kokuxolelana ngaphandle kwenhlonipho ngeke uye ndawo noma ungasibona ngathi ushayise erufini emafini kodwa uma ungenayo inhlonipho konke kuyizeleze sithi akuphele mazulu akithi ukulwa akume ukudubulana akunayo iprofit kepha siyalahlekelwa ngcono uma kukhona la sigejana khona sihlale phansi sibonisana umuntu acetshwe emndenini wakubo umuntu acetshwe kubaholi khona amakhosi khona iy'nduna ukuthi lona kenzi kahle wonke umuntu uyacetshwa ukhulunywe sibonisane akukho kudlula lokho ngoba ukukhipha igazi ney'nyembezi akusisizi ngalutho ngoba khona la liyobuzwa khona igazi khona la ziyobuzwa khona iy'nyembezi ngiyabonga kakhulu babusomnandi sesivala-ke ngicela nje ungicelele kubalandeli kunento engiyaye la ukucheck-a nje amagalelo ngicela ungicelele basubscribe kodwa ngizokutshela-ke igama baba uzoyifundela nanti igama lakhona la sekukuwe ukuthi ulifunda kanjani hayi kuwe kahle baba ungajali
Hayi baba ayazama sifuneka sizamile. Okay, but you subscribe JMJ Incorporation. Aw swali madoda. Pronounce ikuzendana madoda. Phela umama wasikhokha school fees. Akuyabanga kakhulu mama yakhe. Boy isikhathi sakhe.